uma ngabe ubona ukuqhakaza kwaso noma indlela ami ngayo amagatsha iwona akutshelayo ukuthi hlobo luni wesihlahla lolu mayibonge inkosi. Noma sewuyehlathini kuthiwa uyogawula kukhona isihlahla osifunayo kodwa uthi hlobo luni wesihlahla lolu ubona ngamagatsha mayibonge inkosi. Uthi uJesu ke mina ke ngilesomvini ngingumvini okuyiwona wona ikhona yonke imvini akasho ukuthi uyena yedwa umvini kodwa uthi yena uyilo oyiwona wona kusho ukuthi khona eminye imvini okungesiyona mayibonge inkosi. Uma ethi nina ningamagatsha akimi mayibonge inkosi. Kristu Jesu kumele abonakale iswe kithina ukuthi uJesu Kristu unjena mayibonge inkosi. Bathi mabebona wena ukuhamba kwakho akuze kusho wena ukuthi ngingumuntu kaKristu kodwa inkambo yakho nangendlela owenza ngayo izinto ikakhulukazi nangendlela futhi okhuluma ngayo qaphela ukukhuluma kwakho luqonde ulimi ukhiphe okumnandi kodwa ngisho la uhamba khona awuze uthi cha mina ngimntwana kaNkulunkulu koze kusondele omunye eduze kwakho athi wena uhlobo luni lomuntu wawumuntu ohlukile kwabanye kanti cha bobo wena kunalo moya lo okaKristu njengokuba isiqu sesihlahla isona esinezimpande ekuyizona ezina wonke umsoco okufanele uphuzwe amagatsha mayibonge inkosi. Kunobo ongcwele uma wena uhlala umoya ongcwele ovela kuJesu lo okuyiwona onomsoco okuyiwona wona uzoba umnqobi. Khona into engifuna ukuyicacisa kahle ukuthi iqhawe into enjani. Uyabona ikhona indawo zakhile uyabona nawe khona la ifike zehlele khona kuphinde kube khona futhi la inyukela khona bese kuzoba khona intaba mayibonge inkosi. Kodwa uNkulunkulu khona into angayenzi akayisusi intaba phambi kwakho kodwa uyanikeze wena amandla okukhuphuka entabeni. Ufuna ukubona umiphezulu sewuphakamise ingalo uthi ngingumnqobi mina mayibonge inkosi. Akuzona zonke izikhathi inkosi uJesu eyayihamba kamnandi khona noma uyilalela indaba yakhe wayehamba endaweni einzima ubehamba endaweni la kubuhlungu khona mhlawumbe wena ungeke udlule khona kwaze kwaba sekugcineni. Ufuna umuntu onjalo ke angikhathali ukuthi inhlupheko sezixake kangakanani. Angikhathali ukuthi mhlawumbe la ohlala khona ngisho efemelini bakuhleba bathini. Angikhathali ukuthi endaweni ohlala kuyona abasakufuni kangakanani sebeze bakubiza ngisho nangamagama athile kodwa wena umuntu kaKristu wena ungumnqobi wena uyiqhawe mayibonge inkosi. Uyazi ngibuke kunemidlalo engeke ngiyibuke khona umdlalo ongihlekisa kabi ongeke uzunake lo mdlalo lo we-wrestling ukuthi mangabe uqala uyazi khona umuntu othi uqala akashawe ngalendlela leyomboniselele phansi segxotshwa ngize ngithi mina akasamlekeleli ngani kodwa uleluya mntu ngoba uyambona uyafa lo muntu kodwa egcineni uyabona sekunqobe yena mayibonge inkosi. Ngiqonda ukuthi ke ngisho nawe noma izinhlupheko sezikuyise phansi kodwa yithi uzovuka ngoba mina ngingumnqobi ngoba lwela ukunqoba sonke isikhathi uKristu makabonakale swekithina mayibonge inkosi. Ngiyayithanda futhi lapha nami siyogcina uthi hlalani othandweni lwami ngokuba nami nganithanda nina usho uJesu Kristu mayibonge inkosi. Ake ngifakazele kancane ukuthi uyabona ngaba ukho la ngaba ujelanga bonke ubuthongo bakho wazofika la uma ungazange wamthanda uJesu Kristu ingoba kunento enhle owayenza kuqala waqale wathanda uJesu Kristu kuqala. Ngiyizwa leyo nto leyo qala kuye kuqala uqale uthande yena kuqala
yonke into oyicelayo uyakunika njoba injalo. Mayibonge Inkosi. Akulona lonke futhi uhlobo lwamagatsha akhuluma ngawo uthi akhona futhi ngisho nalawa ekuyiwona abunile. Uthi igatsha elibuniwe uthi lenziwa kanjani? Liyanqunywa lilahlwe. Mayibonge Inkosi. Ngoba okokuqala njengoba selibunile nje-ke alizuba nazo iy'thelo lezi ayidingayo kumina nawe. Uma ngabe igatsha selibunile alisaphuzi lapha esihlahleni, awusekho umsoco eludonsayo, kodwa futhi unaso isixazululo salelo gatsha lelo akhuluma ngalo. Isiphi na? Ukunqunywa lilahlwe bese liyashiswa. Mayibonge Inkosi. Akhona futhi amanye amagatsha anjalo emphila nawo futhi ilawa ngekho uJesu Kristu. Baningi abathi nakuba beshumayela nakuba bemvuma kwaNkulunkulu kodwa bemphika uJesu. Kukhona ngisho nabenza izimanga abaprofeti kodwa uthi manga usukhuluma indaba kaKristu uthola ukuthi umphika isiZulu. Mayibonge Inkosi. Uma-ke uqaphelele, uma lo muntu umuke wama eduze kwakhe wamlalela wamnikeza u2 minutes sokuze usukhuluma olunye udaba, nawe yokuthi ukhuluma into efana nayo leyo ikhulunywa uyena, ngoba inhloso yakhe inye one ukukususa kuKristu. Mayibonge Inkosi. Enziwa yilo moya lona ophila kuyena ongekho okungewona lona okuwena okuyiwona okaKristu. Uthola ukuthi lo moya lowo uphambene nalo ophila kuwena. Mayibonge Inkosi. Ulalele ngisho umngane wakho uqobo, ngisho isihlobo sakho siyokhulumela inkinga ngelila mase singelwe yilowo moya, kodwa kobe kungakhulumiyani kobe khuluma lo moya lo okuyena ngaphakathi wenziwa ukuthi uphambene nalona okuwena. Mayibonge Inkosi. Uma ungalinge hlobo ulahle umoya kaKristu ophila kuwena, uzothela izithelo. Uzothela izithelo ezinhle. uKristu uma uhamba naye uyazi uphila kamnandi, kodwa abaningi ababoni ukuthi uphila kamnandi futhi uyagcineka nje. Baningi abasukile kuKristu ekade noma bake bamvuma eqaleni. Ngibona phile kodwa uthi mangabe sewuhlangana nomuntu ngelinye ilanga uthi umbingelele uthi abeni mzalwane aqale abhekahleli naye eqala. Ususiwe usesukile kuKristu kuyena, ususukile umoya kaKristu kuyena. Musukube usaqhubeka naye, sekukhona umoya osukhona phakathi. Mayibonge Inkosi. Angifuni ukwelula kakhulu ngoba isikhathi sesihambile, kodwa ngiyayithanda le ndaba lena uma ngabe sikhuluma ngoKristu uJesu Kristu, ngoba kusukela mhla ngiqala ukuhlangana neNkosi uKristu ngihambe kwaze kwayimanje ngihamba nayo, angikaze ngibe nenkinga. Kodwa kuba ngake ngaba nenkinga mhlawumbe ngabe kangisekho la. Ayibonge Inkosi. Sengizodedela inceke yeNkosi. Ayibonge Inkosi. Amen. Ujabulelo wakasabelo. Amen. Amen. Ngibingelele ikhulu zami ngehlakwa. Ngibingelele ababoshwa bakaNkulunkulu. Ngibingelele osifundele lizwi. Uma wena
sikhuluma ngomvini oyiwona wona. Singakhona isihlahla esimilile, sibe namagatsha, sibe nabo konke, kodwa singezithele izithelo ngokwakho. Hlobo lomuntu oyankulunkulu aziwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu, kodwa izithelo ayithelayo akuzona. Khuluma uhlobo lesithelo sithelo umuntu kaNkulunkulu. Athi behamba umuntu athi ngihamba ngitshona esigotini ngifikele phesheya, kanti indaba yakhe iphele esigodini, afiki lapho ezobona khona ngabakhe. Ngoba indaba yethu eyokuthengisisa isikhathi kuseNkulunkulu, yokuthengisisa isikhathi esiphiwa uNkulunkulu. Uyasithengisisa yini mawuseyigatsha elingatheli ngokwayo? Uyasithengisisa isikhathi mawuyigatsha elikhabuzelayo kodwa lingenaso isithelo? Manje indaba yami ithi fundisa Nkosi ukubala iy'nsuku, fundisa Nkosi ukubala iy'nsuku zahamba. Usengonyameni nje okufundiswanga uNkulunkulu, okufundiswanga uNkulunkulu. Funa manje okufundiswa uNkulunkulu ukubala iy'nsuku uhambe endleleni. Thela ithelo ukuze ufundiswe uNkulunkulu. Ngeke uhambe ngokwakho kanti indaba yakho isalele ukufundisweni uNkulunkulu. Fundiswa nawe. Bahamba nabaholi benze ukusebenza, kanti indaba yakho uyingqangqa wena, awuqondile. Manje sifuna indaba yokulungisa indaba yami nawe ukuze ngelanga basibizwa uNkulunkulu singene ekhayeni. Funa uthole izithelo ezizona zona. Yeyi, abantu bakubuka mihla namalanga, kodwa wena ucashile ehlathini, uzicashi khona ukuthi uyikholwa, ucashe ehlathini. Phuma ehlathini uvele obala, uvele iy'thelo kaNkulunkulu. Nkosi ayikhuleke, ngiciphe amen. Amen. Ayibonge Inkosi bazalwane. Hayi imvuselelo. Ayibonge Inkosi. Amen. Ayibonge Inkosi. Ukuze sonke sithole, akusho ukuthi imvuselelo yobaba eyethu. Amen. Sebeshumayelile bazalwane. Ayibonge Inkosi. Silizwile izwi ngithi bazalwane. Mina ngizocontrol kuphela ukuthi indaba ene-order. Ngabe sekusuma ubaba bethu awusi akuzona ibukela abekho abazolalela umsakazo. Ayibonge Inkosi. Akekho ozolalela umsakazo ke namhlanje. Sizokhuluma zonke ngizothi 1 ngala komama, ngithi ngala 1, ngithi 1, ngithi 1. Mawuthi isikhathi siyangivumela kodwa khona ngo-past 12 basikhathini manje. Sele 4 minutes. Ayibonge Inkosi. Ake sinike u-30 minutes sivale ngo-1 siyophumula bazalwane. Nakusasa usuku lude. Ayibonge Inkosi. Ayibonge Inkosi. Ayibonge Inkosi. Ngicela nje oyedwa komama. Ngicela oyedwa. Hayi abantu abashasifayo kade benengoselelo yabo. Amen. Ngicela oyedwa nakobaba. Ayibonge Inkosi. 2 minutes, 2 minutes. Emva kwalokho siqhubekele phambili. Inkosi imbusise. Amen. Onaye unani? Ushuthi uma engekho ufakazi ngibuyisela ubaba bayivale. Sihambe senjani? Ayibonge Inkosi. Komama ngicela yedwa phangama eze. Komama. Yambo semzini mphoko.
Ngiyalibingelela egameni lenkosi Jesu. Ngibingelele ibishop lami, ngibingelele omama umongameli, ngibingelele obaba bebonke, ngibingelele omama bebonke, omiphambukweni umama uMalanga ngaphansi kwababa uTembe eMachisini. Amen. Bazalwane, umhlabeleli wami uthi la ihlaba inhliziyo izwi. Umhlabeleli wami sibonile namhlanje inkosi yethu ifele thina. Namhlanje ngibuka amazwi ubaba asifundele wona, amazwi amakhulu kangaka obokungenzeka ukuthi uphume ekhaya lakho unezinkinga, kepha namhlanje amazwi asifundelwe wona. Ngithande kakhulu lapha uverse 10 lapho ethi uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami. Njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Bakithi ngiyacabanga ukuthi silana nje ungenxa yothando lwakhe. Silana nje sishidelile amakhaya ethu, sadela imibhede yethu emihle ungenxa yothando lwakhe. Kungani na bekade singaphindele emakhaya singamdumisanga uJehova? Ingakho umhlabeleli wami namhlanje uthi uthando olungaka kungani ngamunye ebengeke alibone uthando olungaka. Sidelile amakhaya ethu, ifile inkosi yethu esiphambaneni, laphalala igazi liphalalela thina. Bekungani thina sophindele emakhaya uthando singenalo? Selifundiwe izwi ethu uJehova uma ninothando kanjalo nami uthande enginalo ngani nakubaba kunjalo. Kuvuka amazwi imvuselelo beyinkulu kule nyanga solungisela ukuya ephasikeni. Ngikhumbula ngenkonzo yamakhosikazi lapho elisiqubulo uma wayesivunele sona ethi thina siusawoti wezwe. Mina ngiwumama Malanga ngusawoti wezwe, angizimisela ukuthi ngelinye ilanga ngizibone ngidumele bese nina nibazalwane bathe seJerusalema ningibone ngikhishelwa ngemnyango ebenifundiwe izwi namhlanje lothando. Lapho uJehova ethi ngiyakunthanda mina, uyakhuluma ngothando namhlanje. uJesu ufile esiphambanweni efela thina. Kungani? Ingenxa yothando analo ngathi. Sihlulwa yini thina bazalwane ukuthi sithandane sisodwa? Kepha inkosi yamakhosi ilengile esiphambanweni, ilengele uthando lwethu. Uthi umama umkhithi ngelinye ilanga wamemeza uHezekiya ngingaphazami, wathi yebo wamemeza wathi hlikela ngasendlini yombumbi. Namhlanje amazwi ewonke evuliwe bekumele ngamunye ahlikele ngasendlini yombumbi. Ushintshe le yanhliziyo
engenalo uthando uhlikele ngezansi endlini yombumbi ubumbwe kabusha ngoba uJeremiya wathi masehlile endlini yombumbi waqala phansi umbumbi wayebumba wasibumba isitsha wabona ukuthi asakhekanga kahle wabona ukuthi masiqale phansi wasibumba saze salunga bengakuhle ngaleli phasika sithi siphindele emakhaya siphinde siyizitsha ezibumbeke kabusha. Ngiyabonga kakhulu umusa akwangathi ungabakithi sonke futhi uthando esifundelwe lona namhlanje bekumele bakithi singamaJerusalema siphumile amagatsha ngamagatsha kepha munye ubaba osizalayo bekumele sibe nothando sehlele endlini yombumbi kuthi noma ngabe bowubona ukuthi isitsha sakho sesithanda ukukreka asabambeki kahle uhlikele ngezansi kuJehova kuthi Nkosi mina ngibone ngathi angisahambi kahle endleleni Nkosi ngibone ngathi mina esami isitsha ongibumbe ngaso ngoba ngiyisitsha sakho benganjani Jehova usiqale phansi usibumbe kabusha sibe nothando. Amen. What's the North Coast? South Coast ngimbonile. North Coast. NgikwaZulu manje ngilole ukuthukela ayibonga inkosi inkonzo yemvuselelo ayibonga inkosi hayekho zwana. Amen ayibonga inkosi asize la eThekwini. Twala nakifela kuwenge yakosena twala nakifela kuwenge yakosena twala ayibonga inkosi kubalulekile twala ngibingelela obaba bami ngezihlalo zabo bonke, ngibingelele omama bishop bonke, ngibingelele omama mfundisi bonke, uthula kubazalwane. Ngiyabonga ukuba ngibe umvimi oyibona wona, uthula kubazalwane. Bengifisa nani ukuthi manje ngikhona ngithele izithelo ezinhle, ngibe izini, ngibe umvini omilile esiqwini ngoba ugethele ngokwawo, uzothela ngokaNkulunkulu ngoba uphuza emthonjeni wakhe. Thula kubazalwane. Ngiyabonga leli thuba engilitholile elincane manje. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngimbonga kakhulu
nokuthi ngigibele imoto ngisuka le kude ngahamba ngawela izinkalo nezinkalokazi kodwa uNkulunkulu esangigcinile ngiyabonga ukuthi size safika ePhasikeni ngicela nami ukuthi uNkulunkulu angisize ekhaya lami kube yimpumelelo zibe zinhle zonke izinto uNkulunkulu angibusise kanye nabantwana bami thula kubazalwane ngiyabonga ngiyishiya indawo ngisuka eMabedlana Ngingowakho Jesu wami ngingowakho Thando sakho manje na ngizobona ngokweleza Jesu nkulu abasha kanye ne-Sunday school uzandile wacele khulu empangeni ngaphansi kababombatha ngisukuma nje nokubonga uNkulunkulu ukuthi kusukile endaweni yasempangeni eNorth Coast ngaze ngafika la endaweni yase eNgonyameni yebo ngisho ukuthi bazalwane ngizofakazela izwi elifundiweyo ukuthi ngingumvini namagatsha uma umvini ungatheli izithelo uyanqunywa nami ngisho ukuthi sengisukile ke entabeni zale empangeni ngaze ngazofika la eThekwini ngidelile ngadela umndeni wami kukho konke ngadela ngathi angisuke empangeni sikhiphe imali engaka ngicela ukuthi uNkulunkulu ukuthi selapha phambi kwenu bazalwane kungabi ukuthi ngihambile nje ngadela konke ngahambela amahhala ngijabulela ukuthi ngizogwaba la esontweni eNgonyameni siwabude kangaka ngicela ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga nami ngikwazi ukuthi ngibe ngabashiye njengabanye ngibe bengabashiye ngibe Nkosi yami ngiyazi ukuthi Nkosi nami iyongisiza ngelinye ilanga ngikwazi ukusukuma ngabashiye njengabanye ngiyangikhalela bazalwana ngifuna ukuhamba manje ukuthi bengihleli phansi ngithi kazi mina ngokwazi nini ukusukuma ngabashiye njengalabo abangabashiyayo kodwa phela iy'mpilo zabantu ayifanele nami khona uNkulunkulu ithalente lami anginikeze lona umuntu nomuntu usuke nethalente lakhe sengithi uNkulunkulu ngicela kuthemisa amen Uliphathe kahle uliphathe kahle livangeli uliphathe kahle Jesu
haleluya. Singalelela ubaba bami bonke ehlelweni zabo. Singalelela nomama ehlelweni zabo bonke. Ngicela abantu abasha kwigama lenkosi. Ngibonga ukubuthwa lesi sikhathi. Bazalwane ngiyabonga kakhulu. Ukusukuma kwami la. Ngicela ngayisa inkosi yasemini bazalwane. Ukuthi abantu abasha ibe khona ngokuthi konke okwenzakala ngokubonke. Badala nathi sibangaka. Siyadluleka kuyibonke ingane zethu mawukuthi senze kahle. Amen bazalwane. Umuntu umncane ngento ehle asuke yenzile. Ngiphuma ngaphansi afike sihamba umthetho efolweni bazalwane. Ngizwile izwi inkosi ithi ngamanye uJehova uthi masibe yini okuyiwona wena. Awungabi lo mvulo ozoncoma wena ngawo. Akube umvulo ozoncoma ngabantu mawuhambe endleleni ungahambi endleleni busiyasaba. Mama ngihamba konke indlela yakho vele amen bazalwane. Ngisayi angeke ngisibuze kansipho sami. Ngeke ngisofela ukuthi kangaba ngigcine nebhalo kangazofika la kodwa abantu akusakwazi ukuthi ngibonge uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu baba. Abasha egameni likaJesu. Ngiyonkolela bazalwane mhlawumbe abaningi bangivula ukuthi bengekho right. Kodwa manje sekuyapha. Siyabonga. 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 Baba siyabonga. Siyabonga baba. Siyabonga. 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 Baba siyabonga. Siyabonga Jesu. Baba wami umbishophu ekseni kuyenza ikhuphe umtshalo imbewu ithi imbewu iyakhula bese ikanti ikhula notshalo nokhula ukhula leze imbewu usathana bethu ufuna ungenze njalo. Ingakho ngithi siyabonga baba siyabonga. Amen. Akekho ofana noJesu endleleni. Ngifuna ukuthi esiphambanweni lapha inkosi yokusimbusise uyaphinda uthi ungeze ufike esiphambanweni ungashilo ukuthi uphinde senjengobunjalo. Ingakho ngithi mina ngiyabonga ngoba ngile esiphambanweni engavumi kodwa sekuyavuma egameni likaJesu. Ngiyabonga uNkulunkulu osizile impilo yami ngelinye ilanga wangipha lo ngipha kona egameni likaJesu ukuthi ngibe nalo lolo kusho njalo. Ngifuna ukuthi ufuna uthembe bomzalwane noma ngabe akuthembisi ube nethemba lokuthi uNkulunkulu ukhona. Bathi obaba manje asibe umvini wona ozoba namagatsha amatsha azothela izithelo. Ngase ngiyabheka ukuthi mina ngabe nginezithelo ezi-right noma nginezithelo ezingekho na ngoba kuyenzeka ukuthi usokholiwe iminyaka waze waziwa waze wathembeka kanti hayi bo
kwegatsha ukusikwa kwegatsha kuyafana eli-right nelingekho right. kodwa umehluko ukuthi eli-right liyahlunga ukuba lithele kakhulu kanti elingekho right lithathwa liphose emlilweni bese lishiswa ngomlilo. Nkosi musibusise, ngiyasabala ukuthi sengihambe kangaka enkonzweni kanti vele kilelo gatsha ekothi egcinele lifakwe emlilweni. Manje ngihamba ngiyibubaza endleleni ngithi Nkosi sizana nami. Inkosi musibusise uthi uThixo masihlala kuye masihlala kuye akuyonto lula-ke bazalwane ngoba manje nje uphuma nemnyango wakhona okunyathela wavele waphuma esikolweni. Ingakho kusimele ukuzibubaza ngoba ukuhlala kuJesu akulula. Vele kukhambile izokutesta manje ngoba uthe uhleli kuJesu uzohlala na mase liqhamuka yezinto zakhe. Ingakho ngithi uNkulunkulu angisize endleleni ngihambe ngiqonde ngegama likaJesu kube khona umehlo. Ngiyathanda-ke naleli ebeshiwo ukuthi ungasho ukuthi uyakhona, ungasho ukuthi umzalwane akubonakale phela ngezithelo zomzalwane ukuthi umzalwane wathi uyabonakala ukuthi umzalwane kodwa kwathi kuyaphekeka wangangabonakali ukuthi umzalwane. Mina nami njalo mhlawumbe ngithi ngumzalwane uma ngibhekele kuthiwa akakaze abekhona umzalwane. Manje ngiyayisaba-ke le nto bazalwane yokushiya imizi yethu bazalwane insuku ey'ntathu kanti sivakashile. Ikhona nethoba bazalwane ukungcebeleka khona mhlawumbe ngomunye obangcebelekile njengoba kula ngizobona ngonyameni ngize ngibale. Ngiyakwazi ophongolo, ngiyakwazi eFryhead, ngiyakwazi eThelelani. Kanti ngihamba ithoba ngoba phela ukuhamba ithoba kubonakali ukuthi wena uyangcebeleka uzibonela izindawo ayikho ethinta inhliziyo. Ngiyabonga ngahlangana naye ngenye ilanga, ngiyabonga ngahlangana naye wangisiza impilo yami. Nkosi musibusise ngithi ngiyabonga bayasho naba amen angakhulumi konke bengifuna ukuyisho Nkosi ngibusise kodwa ngifuna ukuthi sisindisiwe sonke egameni likaJesu. Awuphakamisa isandla nje uhlukana nesono sisindisiwe egameni likaJesu. Ungabosabe endleleni ethi umuntu ngithethelela izono aze akathethe zazothethelelwa ziphinde zithethelelwe ngoba sona kaninginingi. Asonanga kanye asoni kabili kodwa sona kaninginingi kodwa uJesu ngokusifela esiphambanweni. Nkosi musibusise file indodana yomuntu yasifela izono zethu. Simele ukuhamba endleleni sithi sithethelelwe izono kodwa phela ayisona. Nkosi musibusise hayi nami kodwa laba bazothethelelwa yilabo bazovuma intando kaNkulunkulu. Inkosi musibusise amen.
Ayibonge Nkosi. Ngibingelela Ntombi. Zulu. Ngibingelela umama Bishop neqhinga lonke lomama. Ayibonge Inkosi. Ngibingelela abafundisi, ngibingelela bonke abakhona namhlanje senzelwe isimanga. Ayibonge Inkosi. Into engisusa phansi bazalwane ukuzobonga. Isho njalo inkonzo yabantu abasha ithi asivame ukubonga. Ayibonge Inkosi. Lento engisusa phansi ngithe uma ngabe sesisiza la ngathintwa kwezumakoti kamfowethu la ngihlezi la wathi bengithanda ukuza enkonzweni wathi kodwa bengenayo imali. Ayibonge Inkosi. Ngavele ngathi lungisa manje sikhona isikhala ngene emotweni. Ayibonge Inkosi. Uyamazi umuntu ohleze emgqeni uhambe naye uso wena ufika phambili ungamkhombisi indlela. Ayibonge Inkosi. Uthemethi nje ngithi lunga akalindanga lokuthi umfowethu azafika ubengekho esaphumile. Ngibese ngimtshela ngathi wemfowethu sengiyahamba nomakoti unkosikazi wami lo sengihamba naye uthi uyophuza phezulu zakhona. Ayibonge Inkosi. Yingakho ngithi bazalwane namhlanje uzwe mhlambe angazakuzwe ngihamba ngihambe bese ngibuya ngithi uzwa kusenjani makoti. Ayibonge Inkosi. Ngithi zolo ngathi mhlambe iminyango ivaleke phambili ukuba ivuleke ngoba ngenxa yokuthi mina lo ongemuva angiyuvalanga owokuthethelela. Ngabheka indlela yami yokuthi ngizofika kanjani kule nkonzo yemvuselelo ngingadlulanga enkonzweni yokuthethelela. Ngilapha ngoba ngibhekene emuva ngayothi Inkosi ngiyawuchitha lo mgqobo kaDoti esengidlalela iminyaka ngoba uyanginukela. Ayibonge Inkosi. Kumnandi kangakanani ukuthi wazi ukuthi ivumba endlini laziwa nguwe ukuthi linani. Ayibonge Inkosi. Bacinge bonke abantu bathi yanuka into kuyanuka ebandleni kodwa wena waziyo ukuthi lesikhomo siphetheyo sinani. Ayibonge Inkosi. Bathi thizile emthenini uma bengasazwani kanti yaziwa indaba ukuthi wena uhlezi phezu kwentaba. Ngase ngithi ngizofika kanjani emvuselelweni ngingayilungisanga indaba yami loJesu. Ayibonge Inkosi. Ayibonge Inkosi. Namhlanje ngisemazwini afundwa manje athi mina ngingumvini ubaba wami ngumlimi. Ayibonge Inkosi. Ithi igatsha nethela izithelo liyanqunywa endleleni yami nabe ngingahamba zibe khona izinto ngithi ngihamba kahle ngithi ngihamba nawe baba kodwa uze ngibe sendleleni ngizokwenithintwa endleleni yami ukuze ngiqonde. Ayibonge Inkosi. Akuzokuhamba kahle uthi ngoba mina sengene izokhuphuka intaba usho njalo umzalwane uthi uzokhuphuka kuyo kodwa uzokunikeza amandla ukuthi ukhuphuke kuyona. Ayibonge Inkosi. Silapha bazalwane
sikushiya konke, sathi sishiya inhlupheko zethu, sathi siyabashiya abagulayo, sathi siyabashiya abaxakekile, siyobabeka laphaya, siyobakhulekela ngoba masihlala nabo sizocindezeleka. Ayibona Nkosi, ngathi nawo sele thuntutha izinkinga zakho zeminyaka uze sekubabe uNkulunkulu. Ngakho bazalwane, ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi sesingene la singahambi. Kusho njalo umzalwane wami uthi angabi itrip, angabi itho. Uyaziwa wena ukuthi unomaphasika, uyaziwa wena ukuthi unozinkonzo, kodwa indlela yakho ayizange izilunge. Akekho namunye okulandelayo osingelinye ilanga ngifisa ukwazi ukuthi ukhonza kuphi. Besihamba nje babubhishophi bebesibuza lapha nabantu bethi ngikhonza kuphi, yayiyini ingubo yenu, bese ngibheka ukuthi Nkosi bayincoma ingubo, kanti mina ngaphakathi kunjalo. Ayisiyanqonywa bazalwane, iyanqonywa ingubo yethu. Noyigqokile ufuna ukuyigqoka, kodwa uzoyigqoka ngendlela yini, uzothintitha yini. Akuzukushiwo ukuthi leli yabandla laleya ngubo ehlaze yezwa. Ngike ngize ngibuze ubethi umuntu ungowaseThekwini noma ngathi wasebushisini, ngithi uyayazi ingubo enje. Ubungani bami engibazi ngakho ngithi uyayazi yini le ngubo, ngethi ayile ngubo engihamba nayo. Kodwa kuzukushiwo ukuthi siyayazi, kodwa siyabasaba abazalwane bakhona. Namhlanje mina ngimvini wabo ngumlimi, uzojabula yini ubaba mina mangingumvini kodwa ngenzi kahle? Uthe unye amaqabunga besebunile abona umsebenzi wethu afana noSawoti lona okhulunywa ngawo uMateyu, athi usungena umsebenzi wethu uyalahlwa ngaphandle ugqotshwe ngezinyawo. Kodwa kunenkosi yamakhosi ethi noma ngabe usulahliwe, uLazarus enuka, sekushiwe ebandleni, kuthiwa usuxakile, kodwa uma uze enkosini namhlanje wathi Nkosi ngizoguqa esiphambanweni, ngizoshintsha. Ayibona Nkosi, ngizochitha. Uyabona imoto kamasipala, ngeke ngisho njalo emsebenzini ngithi ungezi imithwalo yakho, ngathi imoto kamasipala idlula la ifuna umuntu ozobe kumthwalo wezibi ngasesangweni, ayiwulande ekhaya. Yingakho silethe imithwalo yethu emotweni kamasipala ukuthi ihambe nayo. Asifuni ukuthi sishiye nokusela okuncane ngoba kusinukele. Namhlanje sizogibeza imithwalo themba silapha esiphambanweni, ngathi Nkosi ngiyafisa ukuthi noma ngaguqanga kodwa umthwalo wami namhlanje angugibeza imoto kamasipala. Nkosi umthimbuze. Amen. Nami mangabe ngingena kumaJerusalema bezobika enkosini ukuthi manje ekhaya ngoba mangabe uzophuma ekhaya kumele uyobike emsamo ukuthi ubike endlozeni ukuthi sengiyahamba manje, ngicela indlozi ihambe nawe. Uma ngabe sifika ekhaya ethi useyahamba, ngithi ke yazi nami bengithanda ke ngiyobona la ugishwa khona.
phambili ningicelele kuJehova ukuthi angehlisele utheme nami mina kunye nabantwana bami. Uma ngabe sizohlangana samakhosikazi kulosimo, umuntu odwala ukuhamba kulosimo, uma sizophuma singamakhosikazi siye kulosimo, kula sibeka khona inkinga zethu. Lithi izwi engilizwayo la ekhaya lithi engiba ngumvini owuyenayo. Ngicela ukuba lo mvini-ke naye ngaphansi kwale ndawo. Ngicela ukuba ubelela ngaphansi kwale ndawo. Ngiphume uNkulunkulu esengigezile ngaphakathi enhliziyweni yami. Ngithi uma ngihamba phakathi kwamakhosikazi ngibonakala ukuthi nathi inkosikazi eqobo, nathi inkosikazi kaNkulunkulu. Qalise bantwana bakho, masilana siyafana. Ithindaba kaNkulunkulu sifuna indlela impela ekhaya esibili. Ngokulana njena uzofuna, njengoba nami ngizofuna. Ngekho neqiniso lalento esiyenzayo. Ayibonge Inkosi Yerusalema. Amen bezalwane. Kwa mama dela soma la kusoma afanye. Artuta lesope. Au. Hagu mama. Ngingelela obaba ababhishophi omama nabafundisi nabakhokheli. Hayi bazalwane, uLona usuka egama lakhe eThemalihle phansi komfundisi uGumede. Hayi bazalwane, ngiyasukuma nami nokubingelela amazwi asefundiwe phakathi kwendlu. Xolise bazalwane, ngisuke ngeqaleka kakhulu. Ngaba yilo muntu ngosama kwathi thibi naye meselizanyazanyisa angakwazi ukungena. Kodwa nami-ke nami ngifaniswe naye. Ngakho ngiyamthanda uJehova bazalwane. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Lithena mina because size lana ngathi Nkosi kuthiwa zihlambulule uselapho usekude ngaphambi kokuthi uzofika eduze kwakhe. Uthi sifika ngalolu suku lanamhlanje njengoba sizombona nje sibe sewuvele usuright. Manje nami ngisuke sengivele ngiright, nginayo Inkosi ngiyiphilela ngizwe egazini. Ngakho-ke ngiyabonga amazwi asefundiwe naphakathi kwendlu asitshela ngokuthi yena ungumvili owona. Ngakho-ke othelayo kufunana ube namagatsha athelayo izithelo. Ngiyazicelela ukuthi nami ngibe nezithelo ezithelayo, ngingabi leliya gatsha elizothathwa liphoswe lapha emlilweni. Okusho ukuthi nami ngime phambi kwenu nje kanti ngimelize. Ngimele ukuthi ngisazoya koshona emlilweni. Ngicela ukuthi Nkosi ingiqinise manje njengoba ngizile lana nje ngizotshela ukuthi ngithola amandla amakhulu kunawulawo ebengikade ngivele nginawo. Ngilande wona Nkosi ithele umuntu. Siyabonga bazalwane.
Mama umengameli, omama abafundisikazi, umanyano lonke, izintombi egameni elihle, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kuni, lonke into eniyithandayo niyenzelwe. Ayibongwe inkosi, ngibonga umusa oyisimangaliso ngoba ngathi mangiliva ivangeli ngafuna ukuhlala. Ayibongwe inkosi, kubizwa ukuthi uma uhleli ke zikhona izinto eziphumukayo, awuhlali kunezinto ohamba nazo. Ngiyabonga. Ngibingelela obaba Bishop uMamengameli, obaba bonke babefundisi, uMama Bishop, omama babefundisi bonke, bazalwane bonke egameni lenkosi, inkosi yomsimbusisa. Hayi-ke bazalwane lokhulumayo uMama Makhanya, amen, wasembalele, inkosi yomsimbusisa. Bakithi akuvumi ngoba ngazi uma ngokuye ngisithole lesinye isikhathi. Angiphakameli nokushumayela kakhulu inkosi yomsimbusisa, kodwa ngiphakamela ukubonga, ngikhombisa injabulo, amen, ukuthi hey ngaze ngajabula bathandekayo nongona nami ngikuyona ngibona ubuso obuyisimangaliso inkosi yomsimbusisa. Ngiyajabula nkosi yami kakhulu, ngithokozile, ngithokozile umthakame lonke, amen. Bazalwane uNkulunkulu wanami ungikhumbulile inkosi yomsimbusisa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu esikhumbulile embalente ebathandekayo, esikhumbule esifundeni sethu. Ngibonga nje-ke izwi lokuthi mina ngingumvini owona inkosi yomsimbusisa, kodwa enhliziyweni yami ngikudela igama lokuqala ekade lifundwa abasha bethi asivame ukubonga. Yikho ngithi inkosi yami ngiyabonga ukunibona nje nibahle kanje bayo. Ngicela uNkulunkulu anisibusise ukungena kwenu, sibusiseke sonke. Ngiyajabula bazalwane, ngiyajabula nje lesimangaliso phakathi kwevesi ethi nje mina ngiwumlimi, ubaba ungumlimi, nina ngamagatsha, athi wonke amagatsha angatheli izithelo uyawanquma inkosi yomsimbusisa. Ngiyambheka uNkulunkulu ngithi inkosi yami engabe sengigcwele izwi sekuhle kanjena, engabe mina lapho ngikhula khona, lapho isithombo sami sikhuliswa khona, engabe mina ngihamba kahle inkosi yomsimbusisa, kodwa ngiyazibheka ngithi ngabe nginehlazo uma ngabe senize nazonyathela, kodwa mina ngibe ngisazonqunywa ngapha emnyango inkosi yomsimbusisa. Ngiyajabula bomama bami, angiphakami nokushumayela, kodwa akabe bengafane noma ngishumayela, kodwa inhliziyo yami ngeke ngayibingeleli. Ngiyabonga baba umthetho uthese kuwumuntu ogcina, kukhona isivakashi engihlele eduze kwaso nkosi yami, sithengise ngisibiki ukuthi siyacela ukuba mhlawumbe uvale ngathi inkosi yomsimbusisa.
ngisaqhubekela labasiphathela inkonzo sibingelele ukusende liphela kwelithi igama lenkosi. Ngiyaxolisa ukusukuma sekuthiwa kuyaqala. Mina indaba yokuvakasha leyikhamba. Ngoba mina ngithi mhlawumbe sazothiwa sukumani bomama kanti bese sibiziwe already bengingazwanga ngibonanga. Mhlawumbe umuntu ngibonanga ukhomba la ngakhona. Kuye ngibonga izwi esengitholile bazalwane ngiphakathi kwenu. Ngijabulela nokuba phakathi kwenu kukhona la bengaya khona kodwa ngakhetha ngoba ngonyaka odlule ngangithe ngiphasikeni lela likuphi eshona nangoke eseshonele ithuni lami ngase ngiyadlala ngase ngithi lokhu hayi ngiyeza ngoba siseduzane. Ngiyabonga kakhulu bazalwane namazwi sengiwatholile alise-lingihluphile leli elithi uJesu elenga evuza igazi eyibona bonke uma echaza umshumayeli kodwa wathi baba bathethelele. Ngakhathazeka ukuthi kushuthi mhlawumbe masamakholwa ukhona la sisala khona mhlawumbe kubonakala sengathi sesiqedile kanti mhlawumbe engathi siyadunga kanti vele mhlawumbe khona la sasala khona. Uma uJesu elenge esiphambaneni evuza igazi ngazibuza ukuthi kushuthi lento lele kutheni thina sixola nini thina uma thina sonakele silinde ukuthi size senze njani ngoba phela akushiwo uJesu wathulwa phansi lapho izwi igazi lapho wagezwa kuyimande phola kodwa waphula ngaleso sikhathi wathi baba bathethelela bakwazi ababenzayo. Namhlanje ntambama futhi ngizwa izwi elithi mina ningumvili ubaba mina ngubaba ungumlimi. Uma seliqhubeka lapha ezansi lithi ongahlali kimi athi uyozani yonquma abuyi. Uma ngihleli phansi ngoba sonke siyaphila sila ngibheka ukuthi wambona umzali bese ekhulume waqeda abesethi ngani yami hayi senginika intambo engathi sesilelo thuba ngoba lento eshiwo umshumayeli ukuthi uyosenzela konke sixakekile senzelanga konke. Uma kuthiwa akuvele umama ohlushwa yingane umama okholwa uyavela. Kuthiwa kuvele umama ozela iphara umama okholwa uyavela. Kuthiwa akuvele umama ohluphekayo emshadweni wakhe umama wenze njani kuthiwa kuvele onjani njani kodwa ubaba okholwa yenze njani avele naye. Kusho ukuthi thina sikule ndawo le mhlawumbe uNkulunkulu ebesingathi kuyena namhlanje ngiyacela Nkosi ungisize ungifundise ukuqala kabusha ngoba sekuhlalele manje uthi uzosibutha bese yasishisa ngaba simile la kube sesishisiwe. Kusho ukuthi simile ngoba sisekuloku ukubuniswa. Ngiyacela ngathi uNkulunkulu angangisiza nami uma ngikule nkonzo ukuthi ngithi uma ngibuyele ekhaya lami ngiqale ngiyithuntuthe ngibheke ukuthi ukuphi la konakele khona ngoba noma singathini hey siyamthanda uNkulunkulu noma ulele ungathandazili uyayisola bese uyaqona ukuzokudlanga kodwa siqalekile. Kanti leli lizwi lithini thina kusho ukuthi thina sizobona ngani ngokuthi ohleli kumina uthi uyocela konke akuthandayo ngimenzela. Kusho ukuthi thina sihleli kanti makusazovalwa ngiyacela ngathi uNkulunkulu angakukhumbula bomama asifundele lokubandla kuphela asifundise indlela efanele sihambe ngayo hayi leyo kusho ngoba sometimes leyo kusho mhlawumbe angazi kodwa ngasekugcineni siqalekile. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asisize. Amen.
ukuthi kuthandazwe bakucele ezothandaza kuvale inkonzo bazalwane inkosi imbusise bazalwane lelo thuba ke sithethela ke bakucele eseza ngaphambili akunyama akho sekusile bazalwane sesiyavala siyophumula ngeke babhishophi phakathi kwethu nomengameli befundisi ibandla lokho kaNkulunkulu ngithole isikhalo emini sabavangeli ukuthi siyabikela siqede abavangeli sibangabingeleli sibingelele siqede abavangeli singababingeleli secela ubingelela abavangeli nabavangelikazi egameni lenkosi amen ngezothi nomzalwane athi ayifundise isithembiso senzile ukubeka bazalwane sesivala bengizonikwa ithuba lokucula ababhishophi isolo kodongwane bengizothi ufike kuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku afike kuseni ezokuphama ngamasha ake sisho bazalwane siyavalana ufike kuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku afike kuseni ezokuphama ngamasha ufike kuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku afike kuseni ezokuphama ngamasha abalekezandla sesiyavala bazalwane bakumengameli ngicela ukusho lokho lithi lelizwi elifundiwe nina nikamagatsha mina ke kumveli ubaba ungumnini bazalwane bhekani la there is a connection la yokuthi igatsha alikwazi ukuphila lodwa umvini ungekho nomvini awukwazi ukuphila wodwa ungagxilile ehlabathini amen bazalwane once alahla i-connection with God so hamba si-empty so hamba sikholwa kodwa ama-benefit okholwa singawazuzi ayibonge inkosi uNkulunkulu webazalwane nje uyakiyeka babhishophi zikuningi izinto akuyeka ngathi akakuboni akakuzwa kanti ulinde the right time sokuthi ehle azambe uNkulunkulu sesivala abazalwane ekseni ngingayibheka lento ngathi bake babanjwa bebathathu bafaka emlilweni uNkulunkulu wayebabukela kusahlelwa ukubanjwa kwabo bezophonswa Shadrach Meshach Abednego emlilweni uNkulunkulu wayezwa futhi wayebona kodwa wanike isikhathi sokuthi nase bephakathi emlilweni I will reveal myself as God amen baba Daniel bahlela uNkulunkulu ezwa bahlela balambisa ingonyama emgodini ezwa ebhekile uNkulunkulu but he was waiting for the right time ngalesikhathi sephakathi emgodini wazambula ukuthi uNkulunkulu bengizothi the situation odlula kuyo musuku iRussia linda uNkulunkulu uzozambula ngesikhathi esifaneleyo sivala amehlethu lengubo ivela
amandla unamandla. Ngiwabanjwa Nkosi yami uKhitoni. Lambheka izulu lasondela kuye. Lathi eqhawe linamandla. Khitoni ngiqhawe kanjani sithunjiwe. uNkulunkulu khona izinto ezikuwe. Hamba ngalamandla kuwe. Seni khona amandla uNkulunkulu amancane asesele. Kodwa uNkulunkulu usathemba ngalamandla amancane. Lawa kususa ekhaya wenza la uNkulunkulu ukuthemba ngawo. Siyathandaza uNkulunkulu qinisa abantu bakho. Vuselela Nkosi abantu bakho. Nala eJerusalem Church of God. Vusa abantu benhliziyo yakho. Vusa abantu abazosaba ihlazo. Vusa abantu Nkosi yami abazothola ihlazo kaKristu. Vusa abantu bamaZulu. Vusa abantu abazobiyelwa ngomlilo. Vusa abantu ozobangezwi lakho phezu kwabo. Othawa nezwi lakho akosikhali esilungiselweni lesiyaphumelela. Babekuseni laba abantu bakho Nkosi. Enza umusa uNkulunkulu wethu. Enza umusa wena omdala wensuku. Zenzele Nkosi yami abantu benhliziyo yakho. Zenzele abantu Nkosi yami uzothi bababheka ume ugabe ngabo Nkosi yami njengaleya ndoda wayibheka uNkulunkulu wami wazibona wena uNkulunkulu kuyo. Wakuthi kuSathane hamba kuyona. Kodwa umphefumulo kawuthinti. Baba ngcwele siyakhuleka ekseni. Sicela Nkosi yami umngcwele bakhe ebandleni. Baba ngcwele sicela uNkulunkulu wami ukuhlala ekuwena eqinisweni lakho. Sicela uNkulunkulu ukukhonza wena singabi nabanye uNkulunkulu. Singazenzeli nana mathenjana Nkosi. Baba siyayala. Imoya yonke yasitha. Baba siyayala amandla omnyama. Ekhabeni likaJesu. Siyala amandla olimu. Siyala amandla enhliziyo. Siyala imihlizo. Siyala ukuzenzisa. Ekhabeni likaJesu. Siyakhulekisa zonke lezi zinto. Esithi siyaphambili zisitosele emuva. Siyathandaza ekhabeni likaJesu. Vusa abantu benhliziyo yakhe ekseni. Sayophumula uNkulunkulu wethu. Ake siphumule Nkosi yami nawe. Ake sivuke Nkosi yami sibabaza udumo lakho. Njengala madoda Nkosi yami aye eMawusi abuzana endleleni eqoqa indaba yenzekile. Wasuyaqhamuka phakathi kwawo. Qhamuka Nkosi yami phakathi kwethu. Sithi sixoxe izindaba kodwa Nkosi yami sekuyavela uNkulunkulu. Baba nali bandla lakho. Vusa Nkosi inkonzo yonke imvuselelo ebikade yenziwa la. Sukela ekseni kuye emazulu ayisikhombisa ney'nkonzo zonke ezenziwe. Baba ongcwele kube khona esikuzuzile ngamunye ngamunye. Vusa le nkonzo yonke egameni nasegazini likaJesu Kristu inkosi ephilayo. Baba ongcwele bagcobe ngogcobo lwamazulu. Lithe izwi lakho ugcobo lwakho liyawaphula amajoko esitha. Benzele umusa Nkosi yami ngoKristu inkosi yethu manje uzophakade. Amen. Sivala amehlo. Baba wethu usenzele isibusisa. Kepha uNkulunkulu ukuthula owakhuphula kwabafileyo umaluso omkhulu wezimvu ngegazi lesivumelwano esimiyo njalo inkosi yethu Jesu Kristu makaniphelelise konke okuhle ukuze nenze intando yakhe esebenza phakathi kwenu khona lokho okuthandekayo emehlweni akhe ngoJesu Kristu makube kuye inkazimulo kuze kube phakade naphakade. Amen. Baba uthini ethi inkonzo yezolwana ngizozwa nginela ngosizo ikala ngohamba sebe ngakhona ngibe ethi ngizozwa inkonzo yakala
Akusho umuntu oyedwa phela. Ngo-past 7 siyangena bazwana la inkonzo yomjikelezo. Inkonzo yokuqala inkonzo yomjikelezo ekuseni. Amen. Masuhambe kahle uze ngaphakathi la siqale sihlabelele siyaphuma ke ku-8 bazwane inkosi imbusise. Amen. Khona bazwana. Kumele ngaphakathi. Awuzwakali. Oh